uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele abefundisi, ngibingelele ubaba, ngibingelele omama, ngibingelele ogogo nomkhulu, ngibingelele nensizwa neSunday School neyintombi egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Yethu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sizoqhubeka ke namhlanje indabeni ebesikhulume ngayo ngeviki edlule, ngoba asikwazanga ukuthi siqede leyo ndaba. Ngakho ke sizoqhubeka nayo, sizobona ke ukuthi uNkulunkulu uzosigcinisa kuphi ngale ndaba ebesiyifunda amakhosi esibili, 2 Kings chapter 18. Namhlanje ke sizoqala ku verse number 14 bese sigcine ku verse number 26. Ngizofunda bese ngicele umama uHlela noma uMangonyana please ukuthi asikhuleke umama uMahlela Nkonyana. Excuse me. Ufundeka kanjena ke. uHezekiya inkosi yakwaJuda wathumela enkosini yase-Asiriya eLakhishi wathi, "Ngonile, buya kimi ukubeka kimi, okubeka kimi ngiyakukwenza." Inkosi yase-Asiriya yamnqumela uHezekiya inkosi yakwaJuda amathalenta angamakhulu amathathu esiliva namathalenta angamashumi-30 egolide. 15. uHezekiya wamnika lonke isiliva elafunyanwa endlini kaJehova nasengcebeni endlini yenkosi. Ngaleso sikhathi uHezekiya wanquma izivalo zethempeli likaJehova nezinsika uHezekiya inkosi yakwaJuda ayezinamekile wakunika inkosi yase-Asiriya. 17. Inkosi yase-Asiriya yathuma uTharithani noRabisarisi noRabshake ukuba basuke eLakhishi baye enkosini uHezekiya eJerusalema benempi enkulu. Benyuka bafika eJerusalema, sebenyukile bafika bema ngasemseleni wechibi lasenhla elingasendleleni yensimu yomhlanzi. Bayibiza inkosi, kwaphumela kubo u-Eliyakhimi indodana ka-Hilikiya owayephezu kwendlu, noShebhina umbhali, noJowa indodana ka-Asafa umabhalane. Wathi kubo uRabshake, "Ake nisho kuHezekiya nithi, isho kanje inkosi enkulu, inkosi yase-Asiriya ithi, yithemba lini leli olethembayo na? Wena uyakhuluma kepha kungamazwi angomlomo nje lana, ngesu nangamandla okulwa. Pho wethemba bani lokhu ungihlubukile na? Manje bheka, wethemba udondolo lwalomhlanga ofecekileyo oyiGibhithe, kepha uma umuntu ezimelela ngalo luyakungena esandleni sakhe lusihlabe. Unjalo uFaro inkosi yaseGibhithe kubo bonke abemethembayo. Kepha uma nithi kimi, siyamethemba uJehova uNkulunkulu wethu, akusiye yini ozindawo zakhe eziphakemeyo nama-althare akhe akususile uHezekiya wathi uJuda nakulo iJerusalema, niyakukhuleka phambi kwaleli althare eJerusalema na? Ngalokho ke uvumelane nenkosi yami inkosi yase-Asiriya, ngiyakukunika amahashi ayizinkulungwane ezimbili uma ungabeka izinkweli kuwo. Pho
ungaphindisela emuva kanjani nenduna eyodwa ezincekwini ezincane zenkosi yami na? Nokho wethemba iGibhithe ukuthola khona izinqola nabamahashi. Manje ngenyukele yini ngaphandle kukaJehova kule ndawo ukuba ngichithe na? UJehova wathi kimi, nginyukela kulelo zwe ulichithe. Verse 26. Base bethi u-Eliyakimi indodana kaHilikiya noShebhina noJowa kaRabishake, ake ukhulume ezincekwini zakho ngesi-Aramu ngokuba siyaluzwi. Ungakhulumi kithi ngolimi lwabaJuda ezindlebeni zabantu abasogangeni. Sizogcina lapho ke kodwa mhlambe ngokuqhubeka nendaba sizoqhubeka mhlambe sifunde namanye amavesi kule ndaba. Kodwa ke ngizocela uMamnkonyane asikhulekele. Endabeni yethu esesiyifundile, iphuzu lwethu lokuqala lithi usakunqoba yini owakunqoba ekuqaleni, noma owakunqoba ngesikhathi usasindiswa, noma ke ngamanye amazwi usanalo yini lolo thando owawonalo ekuqaleni ngesikhathi uphenduka. Uma sikhumbula kunezinto esizibalulile ngeviki elidlule ezu-12 ezenziwa nguHezekiya uma ethatha ubukhosi. Okuwukuthi kufana nomuntu ophendukayo noma othola ithuba lokungena ebukhosini bukaNkulunkulu, abese abe nama-goals, abe nezinto zakhe azenzayo. Nawe-ke uyazazi izinto owazenzayo nowazinqumayo ngesikhathi uphenduka. Nami ngiyazazi omunye ufakazile-ke ngezinto mzalwane ezilahlwayo uNkulunkulu azikhombayo, akhombe amabala. Ngesikhathi ngonyaka cishe a year before ngiphenduke, noma ngonyaka engaphenduka ngayo, angisakhumbuli kahle noma kwenzeka same year, kodwa uSathane wayibona ukuthi ngicabanga ukuthi wayibona ukuthi sengizophenduka noma ngesikhathi singase ngiphenduka. Omunye omalume bami wangithengela amabhayisekili amathathu ngingedwa. Ngangisebenzisa ibhayisikili engangilembulelwe umunye womalume bami elaselidala engangihlale ngilikhanda njalo. Ngase ngikwazi ukulungisa amabhayisikili ukuthi uma konakele kuphi kwenziwa njani, esitolo kufanele ngithenge ini. Lo owayemncane kunaye wabuya sebuya namathathu. Sengiphendukile uNkulunkulu wathi kimi angawasebenzisi la mabhayisikili. Hayi ngaya kumlungisisi wami noma umvumisi wami noma kulo engangisebenzisa yena ukuvuma izono kuNkulunkulu. Ngambikela le ndaba nomlungisisi wami wadideka ngale ndaba. Ukuthi hayi mhlawumbe hayi ukuthi wantshontshile. Ngithi cha, angisho ukuthi wantshontshile, kodwa ngizwa ukuthiwa angingawasebenzisi. Ukuthi wathole kanjani angazi, engikholwa ukuthi wantshontshiwe. Kodwa engqondweni yami kwafika ukuthi kungenzeka ukuthi uwathenge kubantu abarongi. Mhlawumbe uwathenge kubantu abawantshontshiwe njengoba sezabe emathathu nje ngingedwa. And ubengekho omnye umfana obekhona ekhaya ngaphandle kwami. Kusho ukuthi bethengelwa mina ngedwa nje, akekho omunye. Ngoba no anti wami bemdadlana kunami ubengahlala ekhaya. Ubengathiwa mhlawumbe nawe bengawasebenzisa. Bekuyimina ngedwa. Mayibuyile emsebenzini eThekwini abona ukuthi angiwasebenzisi lamabhayisikili, kungiphoqa ukuthi angisho ukuthi ngiyazwela akakho. Ngiyazwela ukuthi angawasebenzisa, uNkulunkulu akangivumeli. Ngabona ukuthi uphatheka kabi, kodwa kuphathekeni kwabi kwakhe ngabona ukuthi nami ayikho into engingayenza. Ngoba kukhulume lo ongidalile. Yena noma angangenzela lutho, and uyena kade sisiza kakhulu, usizo kakhulu ekhaya. Kodwa ngabona ukuthi noma ngathiwa ngisale nginalutho ngihlupheke, angabe esangisiza, aphoxeke alimale, engithanda ukuthi alimale. Akumnandi ukumbona elimala ngalento engiyenzayo. Kodwa bekubiza ukuthi mangikhethe phakathi komuntu kokujabulisa umuntu nokujabulisa uNkulunkulu. Kwangiphoqa ukuthi angikwenze lokho. And bengisanda kuphenduka ngazi ukuthi
mhlambe uma bekwenzeke lokho sekade ngaphenduka bekuzoba njani. Angazi kuwe njengoba sekade waphenduka nje ukuthi usamuzwa yini uNkulunkulu mayekhomba amabala. Mina ke akufikanga izwi, kwafika nje ngaphakathi enhlizweni yami ukuthi lokho angikufuni. uNkulunkulu wangisiza ngisho sekudideke ngisho umlungisisi wami. Ngabona ukuthi noma ngabe ngiyamuzwa ukuthi akayizwa lento, kodwa ngimzwile uNkulunkulu ekhuluma nami. Ngoba uSathane uyalwa nabaholi bethu. Azalwe baze badideke kwesinye isikhathi bafuna ukuphikisana nalento ekhulunywe nguNkulunkulu kuwe. Ngakuphawula lokho kaningi kwenzeka. Ngibuzwe uNkulunkulu akhuluma ukuthize kimi. Uma ngithi ngikhuluma nomunye omdala noma ngumfundisi athi hayi akunjalo kunje ngibone kahle ukuthi yabona ke la ngimzwe kahle uNkulunkulu angididekanga. Bengingayanga ukuyobuza kuyena ukuthi uNkulunkulu kushilo yini lokho kimi noma cha. Bengiyokhuluma ngolunye udaba mina. Kodwa yena usedidekile, uSathane useqala ukusebenza ngaye ukuthi makudideke nami. Angisho ukuthi kasibabukele phansi ke abantu abasiholayo. Bengingabaphikisi mabezenza lokho. Bengahambi ngitshela abantu ukuthi hey uSibanibani ubhekile nje uNkulunkulu ukhuluma lokho bengayi kobuza kuyena uthini wayeselo umuntu wakhuluma okuphambene nalokho okusho uNkulunkulu. Bengithule nje ngiqonda ukuthi uNkulunkulu vele bengakhulumi naye. Bengikhuluma nje kule ndaba ngoba bekunesidingo khona into bekufanele ngisho, kodwa yena ke utholakala esemelana nalento. Ngakho kubalekile ukuthi izwi likaNkulunkulu uma silizwa silenze linjengoba lishilo enisiqonde makukhuluma uNkulunkulu okhulumile la. Njengoba ekhulumile angeke ayiguqule lento ayikhulumile. Kwasuka umprofeti wakwaJuda, uma ufuna incwadi yamakhosi angisakhumbula isihloko bakhe. Wahamba eSamaria kwaIsrael. Profeta ngealtare ukuthi kuleli altare kuzobulawa abaprofeti. Wafika wakhala inyembezi. Inkosi yakwaIsrael iphambi kwakhe. Le nkosi yayise ithi akeze abulawe. Mayisho lokho inkosi yakwaIsrael isandla sakhe yayimkhomba ngaso sashwabana. Yayisithi ngicela ungikhulekele. Wamkhulekela umprofeti, sabuya salunga isandla sakhe saba sinjengoba sinjalo. Ma esimkhulekele inkosi yakwaIsrael yathi woza endlini yami ngikuphukudla ngikuphenezile. Uthi umprofeti omncane noma umuntu kaNkulunkulu uthi kuphila kaJehova ngeke ngiye endlini yakho futhi ngeke ngidle, ngoba uNkulunkulu ongithumele la ungiyalile ukuthi ngingadle endleleni futhi ngingabuyi ngendlela engihambe ngayo. Eyalwe uNkulunkulu. Wayeseyahamba ke ngenye indlela engadlanga endlini yenkosi. Mayihamba ngendlela kanti kunamadodana omprofeti omdala. Afike atshela umprofeti obekhona kwaIsrael kuleyo ndawo. Athi amadodana kwenzeke ukuthi nokuthi ealtare. Umprofeti omdala wathi mbizeni lowo muntu ezela. Wabe wagijima waya kuyena. Wathi wamchazela ukuthi kwenzakaleni. Wayesesithi uNkulunkulu ukhulume kimi, kusho umprofeti omdala ukhuluma kumntwana kaNkulunkulu umprofeti oqhamuka kwaJuda. Uthi uthe uNkulunkulu ungeze endlini yami ufike udle uphuze bese uhamba ngendlela yakho. Lo ngoba naku uzwe ukukhuluma umuntu ongumprofeti, wathemba yonke into ekhulunywa yilo muntu ngoba wazi ukuthi ngumprofeti. Wahamba waya endlini yomprofeti wadla khona. uNkulunkulu betheni kuyena ungadli, ungabuyi ngendlela ohambe ngayo. Mayibula esedlile, ngoba inkinga indaba yokudla. Esedlile ibhubesi lamudla endleleni, laqedela amaphambi kwakhe. Phela ngisakhumbula kahle ukuthi kuyibhubesi noma cishe bekuyibhubesi, ngisakhumbula nani. Ngobani? Akalelelanga uNkulunkulu. Umprofeti omdala wabuya wazomncwaba.
wathi lo muntu ubephila kangcono nalento ayiprofethile ibiqiniso kodwa inkinga ibe sekuthandeni akalalelanga uNkulunkulu ulalele umuntu. Ngizama ke ukugcizelela lento engiyishoyo ke ukuthi uNkulunkulu wakwayikhuluma indaba kimi. Lo muntu engimethemba engizolungisa uNkulunkulu ngisebenzisa yena uzophikisana nami. Uzongitshela uzozama ukuveza ukuthi no mhlambe ngididekile mina. Kanti bengasuka ikhanda lami lento. Ibisuka kuNkulunkulu ngoba kunento ekade engayifuni. Uthando lwaqala ke lolo, uthando lokuqala. Ngiyakhumbula ngothando lokuqala. Hayi chabe ngiphambana nezimiso zenkonzo. Ngenza izinto engingakaze ngizibone zenziwe enkonzweni. Ngizenze ngoba ngizibona la ezweni. Qede futhi ngivala umlomo wami. Ngoba bengifuna uNkulunkulu ngisazi ukuthi ngizongena ezulwini likaNkulunkulu hayi ezulwini lebandla ngoba ibandla alinalizulu ibandla uNkulunkulu nezulu. Ngifundani la yini engiyitshelwa uNkulunkulu. Uthando lokuqala ke lo. Uthando lokuqala ke sifundile ngeziviki edlule ukuthi wenza ini nani uHezekiya mayithatha ubukhosi. Manje ke uma sibheka lapha uverse 10 ka chapter 18 kuthiwa ngasekupheleni kweminyaka emithathu balithatha ngomnyaka wesithupha kaHezekiya owawungumnyaka wesishiyagalolunye lukaHosheya inkosi yakwa-Israyeli iSamariya lathathwa. So sekuphela 6 years abase-Asiriya bathumba iSamariya, bathumba lezi zizwe eziwu-10 zakwa-Israyeli. Zaba ngaphansi kweSamariya noma zathathwa abantu bakhona bayise eSamariya. 6 years later ethathe ubukhosi uHezekiya. And bebeke bathunjwa laba bantu. Baphinde bakhululwa kodwa ngenxa yokona kwabo baphinde bathathwa futhi. Bayohlala ngaphansi kwesandla sesitha, ngaphansi kombuso wesitha. Okuwukuthi bese besenza intando yesitha, hayi intando kaNkulunkulu ngoba bese bengasekho ebukhoneni kaNkulunkulu. Bese bengasekho nakulama altare akwaJuda kodwa sekuba kuma altare esitha. Shuthi bese bekhonza isitha manje ngokuphelele. Ekuqaleni bebesikhonza isitha bekwaIsrael. Wabona uNkulunkulu ukuthi no, umuntu okwaIsrael akavunyelwe ukukhonza isitha, ngcono baphume. Basikhonza kahle isitha bengekho. 6 years later eqalele ukubusa uHezekiya. And then 14 years later mufuna lapho verse 13 kuthiwa ngomnyaka we-14 wenkosi uHezekiya 14 years uSaneharibhi inkosi yase-Asiriya wenyuka wahlasela yonke imizi ebiyelweyo yakwaJuda wayithatha. 14 years later inkosi yase-Asiriya iyabuya izothatha imizi yakwaJuda ebiyelweyo. And ukhona uHezekiya ukhonza uNkulunkulu. And inkosi yase-Asiriya iyawathatha lamadolobha. Asizwa lutho olwenziwa nguHezekiya ngalesi senzo. Ekuqaleni mayithatha umbuso uHezekiya inkosi yakwa-Israyeli noma yakwaJuda ngaleso sikhathi ibikhonzwa inkosi yase-Asiriya. Ibinikela enkosini yase-Asiriya ema-altare aronga. Mayiqala inkosi uHezekiya ithatha umbuso yayihlubuka inkosi yase-Asiriya. Yathi mina anginakuthi ngikhonza uNkulunkulu ngibeze ngiyokhonza inkosi yase-Asiriya futhi. Anginakuthi ngikhonza uNkulunkulu ophilayo bese ngiyokhonza futhi kanye nenkosi yezizwe. Wayihlubuka kwaze kwakhululwa noIsrael. Kodwa ngenxa ukuthi uIsrael engaphendukanga 6 years later waphinde futhi wathunjwa uIsrael. Wasala uJuda ngoba ubesaqhubeka nentando kaNkulunkulu. Kwangazi ukuthi isitha sithuleke manje. Kwangazi ukuthi isitha asiyilandeleli indaba
kaHezekiya ukuthi hayibo usihlubukele ndoda asizwe ukuthi la isitha siyambuza sithi usihlubukeleni noma silwa naye savele sathula nje why sithula isitha ingenxa lezi zinto ezenziwe nguHezekiya kunezinto ongazenza nawe umntwana kaNkuluNkulu ezizothulisa isitha sithi thule sithi du kodwa ekuthuleni kwaso isitha asithuli ngoba nakho singacabangela ukuthi sizokuhlasela kanjani asithuli ngoba nakho ingekho into esingayenza ukuthi nje ngaleso sikhathi lezi zinto osuzenzile wena zenza ukuthi singabi nawo amandla isitho okuhlasela bese sizama lezi zinto ezisemaceleni njengoba sahlasela uIsrael izwe laseSamaria saze salithuma uIsrael sakhumbula ukuthi kuyindle eyodwa le iSamaria noJuda kahle kahle kuyisizwe esisodwa kodwa kuzothathwa laba ababuthakathaka ngoba nawe umntwana kaNkuluNkulu ungathathwa isitha mangabe ubuthakathaka sikubona usuphumile sikubona usungaseze enkonzweni sikubone usubika amazaba singasazi ukuthi kwenzakaleni njengomunye umzalwane obefika njalo enkonzweni kuthe ngokuhamba kwesikhathi ngembone engasafiki hawu umzalwane sekwenze njani kanti hayi angazi ukuthi kwenzakaleni noma uthathwe isitha noma mhlambe kukhona indawo engcono ayibonile angazi kodwa yena akasekho kanye nathi bafika ke bathatha lezi zizwe ezibiyelweyo engicabanga ukuthi uHezekiya cishe yamthusa le ndawo uthi kuthathwa not izizwe imizi noma amadolobha kuthatha amadolobha abiyelwe athathwa yathathwa ke lemizi 14 years later kusho ukuthi kancane isitha kukhona indlela besizama siyiplan ukuthi njengoba sengilithathile iSamaria noma izizwe lezi zakwaIsrael ngizongena kanjani lapha kwaJuda and isitha asizwa ukuthi siyothumba ezinye izizwe ama-Amaleki nabaseGibhithe nabakuphi nakuphi no kuqondene noIsrael nje kuphela ngoba uIsrael ukhonza uNkulunkulu and ungamangali mawuhlaselwa wena laba abanye abaseduze nawe kube ngathi abahlaselwa bona ngoba isitha vele siqondene nawe sifuna wena kahle sesiqedile ngalabo esesiqede ngabo kodwa kahle sizofuna wena ngoba usenoNkulunkulu wena laba basengesenayo uNkulunkulu sebehlezi ngokuthula nesitha angazi mhlambe nawe usuhlezi ngokuthula nje nesitha mhlambe nje usunokuthula nalesisono zaziyo ukuthi uphile ukusona njengoba ngikhuluma ke kunabantu abaku-YouTube engikholwa ukuthi bazolalela le nkonzo bafika la uma uqhubekela lapha kulokhuza kuverse number 14 uHezekiya inkosi yakwaJuda wathumela enkosini yase-Asiriya eLakhishi wathi ngonile inkosi yase-Asiriya yamnqumela uHezekiya inkosi yakwaJuda amathalenta angama3 esiliva namathalenta angama30 egolide wethuka uHezekiya laphela ithemba kuHezekiya wazibona uHezekiya ukuthi manje anginamandla okunqoba lesi sizwe okunqoba laba bantu ngakho ke useyazithoba manje indodana yolahleko yathi kuNkulunkulu ngonile kulo izulu nakuNkulunkulu wathi ngonile uHezekiya akasho ukuthi ngonile kuNkulunkulu uthi ngonile esizweni sase-Asiriya uthi ngonile enkosini yase-Asiriya uthi wonile ngokuthi ahlubuke inkosi yase-Asiriya kusho ukuthi ngamanye amazwi useyazisola ukuthi uyihlubukeleni lenkosi yase-Asiriya useyazisola ukuthi yini indaba engashebanga khonza amakhosi amabili yini indaba engakhonzanga uNkulunkulu ekwaJuda aphinde akhonze inkosi yase-Samaria yase-Asiriya futhi useyayisola manje ngenxa ukuthi usatshiswa yilento eseyenziwe isitha mhlambe nawe isitha sesiye sakusabisa abanye sibasabisa ngendlala
hayi izinto ziguquke zibhekelela le. Ube ngathi uthi uyazama lokho akulungi. Uthi uyazama kulokho akulungi. Omunye sithatha simesabise ngokugula. Omunye athi uyangena emkhosini ukungena ukugula kufike. Usatshiswa yisitha. Ungavumi. Omunye athi sengenile emkhosini kuvele lokho nalokho azaphuma emkhosini. Ngamanye amazwi usekhuluma amazwi kaHezekiya uthi ngonile ngokuthi ngingene kulomkhosi. Ngiyawuyeka lo mkhosi. Bengiuhlele noNkulunkulu lo mkhosi. Kodwa manje isivumelano sami noNkulunkulu hayi sengiyaseka. Sengivumelana nale nkosi esingisabisile. Esengibone isenza nokuthi empilweni yami. Umuntu abesevumela isitha. Athi ngonile esitheni. No, ngoNkulunkulu esivumayo kuyena sithi ngonile. Hayi nanoma ubani. Kodwa sithola le nkosi esiyenza izinto ezinhle kangaka sizibalele zabo 12. Ezinhle kangaka ezikhombisa ukuphenduka. Kodwa manje sesimthola ethi wonile kule nkosi enhle esithe inhle ekade ibala sizibala ukuthi enye yezinto uhlubuke umbuso noma inkosi yase-Asiriya akangabe esanikela esabuswa yilesi sizwe. Ngoba umuntu mayengakholwa ubuswa yisizwe sikaSathane, ubuswa ngumbuso kaSathane. Manje uHezekiya usethi ngonile. Isithi inkosi yase-Asiriya ke siyamnqumela ke manje. Yabona ke manje useyinikezile ama-powers. Yabona mawuthi ngonile kuNkulunkulu unikeza uNkulunkulu ama-powers ukuthi akunqumele izinto. Athi yabona ke manje yenza ukuthi akwazi ukukusebenzisa usumnikeza ama-powers manje. Manje naye-ke uHezekiya unikeza inkosi yase-Asiriya ama-powers manje. Useqala manje inkosi yase-Asiriya sikwazi ukuthatha izinqumo. Ithathele omunye umuntu inkosi yakwa-Israyeli. Inkosi ekhonza uNkulunkulu ithathelwa izinqumo. Inkosi ekhonza uSathane. Lithi Hubo 1 verse 1 ubusisiwe ongahambi ngiziluleko zababi. Nongahlali endlini yabaqolodayo. Nongemi endleleni yezoni. Nakho kuselahlekelwa yesibusiso ke manje uHezekiya. Esenze kahle kangaka. Esesebenze kahle kangaka. 14 years later sesimthola ukuthi wonile. Kuwena ngazi semingaki iminyaka ukhona. Kodwa zikhona yini izinto owazenza mawukhona ongasazenzi namanje? Zikhona yini izinto owaziyeka ngesikhathi uqala ukukhona kodwa manje usuyazenza ngoba seku 14 years later wakho? Mhlambe 2 months later, 10 years later usubuyela ezintweni owawuziyekile ngoba isitha sesikusabisile ngalokho esikusabise ngakho. Sitha sisebenza kanjalo. Enye izinto esimthole sezenza la kuthiwa ke wanqunyelwa amakhulu amathathu esiliva, 300 pieces of silver and 30 pieces of gold. Angazi ke lawo maphisi ukuthi ayingakanani. Kodwa lezi zinto wathatha ethempelini likaNkulunkulu. Kwaphela kwakusethempelini likaNkulunkulu. Wangena endlini yakhe yobukhosi. Wathatha lezi zinto ezisendlini yakhe yobukhosi, leli siliva nalegolide, wathatha wayokhothama enkosini yase-Asiriya. Ngoba usethe ngonile, usenqunyelwe vele, uzokwenza njani? Usevumele isitha. Ngesikhathi ukuhlaselwa lemizi, ebona ebhekile esazi, asazi ukuthi wenze njani. Asimuzwe khuleka kuNkulunkulu. Asimuzwa ebiza umkhosi. Asizwe ukuthi wenzani. Kube ngathi kuthulekile nje. Mhlambe nawe isitha sesikunyonyobele. Kunezinto ezincane ezinganakekile ezingenayo. Mhlambe usayiphawuli, mhlambe usayiboni.
ngoba sekuphela uthaba. Zingena kancane kancane kwenzeke utho uthule nje ungenzile ukuthi ungathatha isinyathelo. Kwenzeke lento ungathatha isinyathelo. Uyithulekele nje. Kube ngathi kwenzakala ngalutho. Uzozithola usukhothamela isitha. Uzozithola usunikele emalthara wrong. Khona abanye abantu abaphuma endlini kaNkuluNkulu ekukhonza uNkulunkulu ngokweqiniso. Bahambe bayokhonza ama-altar a-wrong. Bawunikela kuSathane. Ngoba siqale kancane isitha. Mhlambe kule minyaka emva mhlambe after 10 years sathula nje sitha sabantu nonke akabe isikhathi lesi sokuthi ngimhlasele lo muntu. Ngoba usenawo amandla. Kodwa ngizozama ukwanciphisa kancane amandla akhe. Ngize ngilithole ithuba engizongena ngalo. It doesn't matter ukuthi kumele ngilinde isikhathi esingakanani. As long as ngineplan ngalomuntu. Nawe uSathane uneplan ngawe. Uyamnyonyobela kancane. Ufuna ukukuthola ngoba uyazi usehlulekile. Khona lokho ekuzamile. Wehluleka. Kodwa ehlulekeni kwakhe akusho ukuthi useyekile ukuhlasela. Lo mlilo nawo manje ungavumi ukuthi ucime. Ungavumi ukuthi wehle. Kunalokho mawuphakame. Makuwukuthi ububamba imikhosi ngalendlela oyibamba ngayo, hayi mina bengizothi sengathi ungaqinisa kakhulu kunakuqala. Uma ubona indawo ozaziyo ukuthi ukhuleka kuyona, mina bengizothi qinisa kakhulu kunakuqala. Uma kuwukuthi kumele kunyuke isikhathi sokuthi bese mthandazweni nasezwini ufundizwe likaNkuluNkulu, bengizothi qinisa mina. Ngoba isitha naso siyaqinisa emaplanini aso. Siyaqinisa endleleni sikihlasela ngayo. Mhlawumbe omunye isitha singena kancane nje ngamaphupho. Kancane nje uphuphula. Udle futhi. Usunqotshiwe njalo. Uphuphuza. Udle uphuze. Usunqotshiwe njalo. Umunye wafakaza ekhaya lethu. Wathi ngisho ukugibela izinto emaphusheni. Usho ukuthi uSathane uyakunyonyobela. Mhlawumbe usuqala ukugibela uzundize, mhlawumbe akusazana nezimoto ezigibela ebusuku emaphusheni. Mhlawumbe usuzundize ugibela amabhonweni into ongazazi. Uyofika lapho singazi khona. Ngoba isitha siyakunyonyobela kancane. Mhlawumbe namathuba okuthandaza aseyancipha, mhlawumbe uthi uyathandaza akusathandazeki. Kanti isitha sizama ukuvula imbobo esizongena ngayo. Ngoba isitha sihlezi ngasemnyango. Kodwa ukuncanela kwesono kukuwe. Hayi sona sinqonqothi sona inkosi uJesu enokhaya. Inkosi uJesu kuphela efuna ukuthi wena uzivulele. Kodwa isitha silinde ukuthi sizamela sona intuba yokungena. Kufana nesela. uSathane uyisela phela. Isela alidingi ukuthi uzulivulele eminyango. No, lifuna nje indlela elizongena ngayo. Makuthi kumele lingene ngefastela lizongena ngefastela. Makuthi kumele libulale ama-burglar bars lizowabulala. Ngobani lifuna ukungena. Kodwa inkosi uJesu ngisho ungawuvula umnyango. Uzonokha nje. Sobe ukuthi wena ke uyavula. Uyivulele inkosi uJesu. uHezekiya wanquma ke nezivalo zethempeli likaJehova. Enye izinto lezi, into esibili ke lena futhi manje aphinda phambana nayo. Eqaleni simthola uHezekiya elungisa izivalo zethempeli likaNkuluNkulu. Wena wakwabona igebendu, indlu ekungasahlali khona umuntu, izivalo zakhona ufika zivulekele nje. Kusho ukuthi ithempeli likaNkuluNkulu cishe bese ngasasetshenziswa. Sekufana negebendu nje, sekuyivulekele nje. Iminyango yakhona isilimele. Mase kushuthi bekuyintando kaSathane ukuthi leminyango yethempeli mayibishi iyivulekele nje. Ukuze isitha siphume singena nje endlini kaNkuluNkulu. Mhlambe nawo njengoba uyithempeli kaNkuluNkulu usuyivulekele nje. Isitha siyaphuma singena nje. Sizenzela umathanda nje kuleli thempeli luwena. Kwenzakalani uHezekiya?
mase kufika isitha uyabona hey lesi sinqumo engisimunyela lo 300 pieces of silver and 30 pieces of gold aweneli thatha lezi iqapha bezenzile ngoba bezifake nelokhuza negolide lezo iqapha lezo thatha khona la lezi iqapha kade ilungisile wayibhidliza iqapha akade ezenzile lezi akade ezilungise yena wayibhidliza yena futhi lezi into usuzilungisile wavuma izono usuyazenza futhi lezo zono yilento enzo uHezekiya la fuke ilungisa indaba kahle phindi ibhidlizwa uyena futhi lemnyango thatha igolide la emnyango fanele kwanele lesi sinqumo salenkosi yase-Asiriya kunalezi zinto nawe uzoyithatha kuleli thempeli likaNkulunkulu eliwena ukuze ufeze intando yesitha ngoba engqondweni yakho vele usuthunjiwe isitha noma physically ungakathunjwa kodwa already usuthunjiwe usungaphansi kombuso wesitha noma ngabe ubusushila ukuthi ngiyihlubukile lenkosi kodwa engqondweni yakho usubuswa isitha yilento eyenzeka la kuHezekiya ekuthiwa wakunika ke inkosi yase-Asiriya zonke lezi zinto sithola lokho kuverse 16 chapter 18 lezi zinto ke sesikhulume ngazo zikhombisa uqala kothando noma uthando lwaqala nokuphola kwalo uthando ukuthi umphumela nomthelela wokuphola kothando kugcina kuphi ugcina usuphambana nezinto owawuphambene nazo eqaleni phambana nalento eright oyenziswa uNkulunkulu bese wenziswe uSathane manje wenziswe izinto uSathane manje kanti uNkulunkulu uthini ngothando lwaqala ake sibheke lapha iSambulo 2 verses 2 to 5 ukuthi uNkulunkulu uthini ngothando lwaqala ngoba uNkulunkulu unenkinga ngokuphola kothando lwabazalwane and lenkinga ingakufaka esiqogweni noma ingakukhipha kuNkulunkulu phola kothando ngoba ugcina sokuphambana nentando kaNkulunkulu ibindaba iqale ekuthenini upholelwe uthando Sambulo 2 kuthiwa qala kuverse 2 ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho nokubekezela kwakho nokuthi kawukunakubamela ababi wabavivinya abazisho ukuthi bangabapostoli bengesiko wabafumana beqamba amanga unokubekezela wakhuthazela ngenxa yegama lami kawukhathalanga kepha nginalokhu ngawe ukuthi uliyekile uthando lwakho laqala ngakho khumbula lapho uwe khona ngoba ukulahlekelwa uthando lwasekuqaleni ukuwa lokho noma ungamsebenzela uNkulunkulu kodwa usuwile uma ulahlekelwa uthando lwaqala ngoba uNkulunkulu uthi ngiyayazi imisebenzi yakho uthi ngiyayazi futhi nemizamo yakho nokuthi futhi akwazi ubamela ababi nalabo ababezithi ababezisho ukuthi bangapostoli wabavivi wathola ukuthi hayi baqamba amanga akusiba abapostoli laba kodwa manje uthi nginalokhu ngawo bese ukwazi nokuvivina ubona ubona ke lo no akasiyona lento ayishoyo mhlambe nawe uyakwazi ukuvivinya abantu kodwa inkinga yakho uphelele uthando uyakwazi ukuhlola ukuthi hayi usibona akahambi kahle mhlambe uzokhuluma nabanye abantu umhlebe mhlambe uzumkhulekele kodwa uthando lwakho lwaqala usenalo yini
ngoba maliphelile usenkingeni. Noma ungazenza zonke lezi zinto ube nemizamo oyenzayo, kodwa uNkulunkulu mayekwakhala ngothando lwakho laqala usenkingeni. Njengenkosi uHezekiya la sibona ukuthi siyibona siphelele uthando manje. Ngoba angazi ukuthi makufika inkosi yase-Asiriya akathandazi ngani. Makuhlaselwa lebinzi noma lamadolobha akathandazi ngani, ngoba ngizwa ukuthi uyathandaza la. Angisho ukuthi azange athandaze, kodwa angizwe. Mhlawumbe wathandaza kodwa wayesengasanawo amandla okuthandaza. Mhlawumbe wathi noma ethathandaza uyathandaza akuthandazeki. Kanti sekuphola kothando lo. Mawuzizwe ukuthi uTolde yebo ngithi ngiyathandaza akuthandazeki, hayi mhlawumbe kukubiza ukuthi ungena emkhosini. Uthi sengikhulekela khona ke lokhu ke manje ukuthi akukhulekeki. Ngoba isitha yona indlela esesifuna ukungena ngayo kimi. And ngizama ukubalekela indaba ukuthi kungene isitha singithume. Uma sifika isitha sofike sikuthume. Njalo uma sifika isitha kwaIsrayeli siyamthumba uIsrayeli. Asidali kanjalo. Akuhlaliswana ngokuthula. Koze kuhlaliswane ngokuthula uma ngabe uIsrayeli esengaphansi kwesitha. Engakabikho uIsrayeli ngaphansi kwesitha akukho ukuthula. Umsebenzi kaSathane ke leyo. Verse 5. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yaqala. Kunale misebenzi yathi uNkulunkulu ngiyayazi imisebenzi yakho. Usho manje uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Kodwa kunemisebenzi yaqala ongasayenzi. Mhlawumbe umdumiso uNkulunkulu uqala. Ukuthi uvuke ekseni uvuke umdumiso uvuke ngendumiso. Mhlawumbe uvuke uqale nje into yokuqala oyenza umkhuleko. Ube nesikhathi noNkulunkulu kodwa manje usuwababhizi. Usunemisebenzi eminingi awusenaso isikhathi sokwenza izinto. Imisebenzi yakho yokuqala awusayenzi. Phenduka ubuyele othandweni lakho laqala. Lezi zinto uHezekiya akasazenzi izinto ayizenze ekuqaleni. Kunalokho usesenza iopposite nalezi zinto ayizenze ekuqaleni. Lokho kuyamkhalisa uNkulunkulu. Uma kungenjalo ngiyeza kuwe. Ngilisuse utho lwesibani sakho endaweni yalo. Kunothi lwesibani. And inkosi uJesu iyona ngokukhanya endihlala kumuntu ngomoya engcwele. Ukulahlekelwa kwakho uthando ungakubangela ukuthi ulahlekelwe umoya engcwele empilweni yakho. Ifika inkosi uJesu iwuthatha umoya wakho engcwele kuwe ngoba uphelele uthando. Ngoba imisebenzi yaqala usayenzi. Uzithola ususenkingeni. Kuthiwa uma ungaphenduki. Mhlambe nawe sekusele kancane nje ukuthi ususe umoya engcwele kuwe. Phela nje ukubiza ukuthi namhlanje uphenduke. Ukubiza ukuthi ufune ubuso bukaNkulunkulu. Ukubiza ukuthi uqale phansi ukhumbule lapho uwe khona. Ubuyeke izimpilo yakho nje ukuthi yiziphi izinto engangizenza ngesikhathi ngisanda kuphenduka. Abanye babevuma izona basayivumi namhlanje. Abanye babezivuma bazivumisise kodwa manje sebekhala lapha phezulu. Fana nomuntu ogeze egqokile kuzokusiza inhloko. Fana nomuntu obhukuda lapha noma esedamini noma emanzini noma kuphi. Besibhukuda lapha seyingane emadamini bekhona emadamini ngasekhaya. Ubhukuda ufaka isikhindi. Awugezi lapho. Ungena emanzini nje awugezwa. Ukungena kulamanzi akugezi. Kodwa mawuyogeza udinga ukuthi kube nensipho. Udinga ukuthi kube namanzi. Udinga ukuthi ingabikho enye into ekhona emzimbeni ezovimba ukuthi ungabi clean yonke indawo. Ukuthi ke mhlawumbe wena isono sakho mosivuma usuyasigqokisa manje. Usembathisa ukuze sizwakale kahle, ukuze sibe presentable, sibukeke kahle. Kanti no, awudingi ukusidecorate. Wawusenze sisibi sinjalo. Namanje ususivuma sisesibi sisenjoba sinjalo. Asishintshanga ngoba naku usuyasivuma. No. Njengale ndlela osenze ngayo sivume ngaleyo ndlela. Yona into ezokusiza ke leyo.
kodwa mhlawumbe namhlanje usuqala ukha phezulu manje. Usuthi manje uzothini? Kade ngilungisa lento eyodwa. Hayi kizwakale kahle ke manje. Manje sengihlale ngizwakala sengiwumuntu omubi mina la kumfundisi. Kanti uzovuma ukumfundisa yini? Uyena yena ozokungenisa ezulwini noma uNkulunkulu ozongenisa ezulwini. Thando lokuqala. Ngiyakholwa ukuthi uHezekiya isitha besimbamba ngokunciphisa nje uthando lwakhe lokuqala. Ukuze ukuthi 14 years later sesikwazi ukuthola amandla ukuthi siphinde futhi simenze ukuthi anikele enze lento ayinqume ukuthi akasayenzi. Ngikholwa ukuthi kwaba ukwehla kothando lokuqala. uNkulunkulu kube ngazi ukuthi uthule uthi ufuna ukubona ukuthi uzobetha. Uzogcina phi lo muntu njengoba sekunje. Ngiyasho ke namhlanje ke asukwazi ukufinyelela ukuthi igcina phi ke impilo kaHezekiya noma ugcine enze njani ngalezi zinto. Asidlulele ke ephuzwini lesibili. Iphuzu lokuqala besithi ke usabambelele yini uthando lokuqala noma usakunqoba yini owakunqoba ekusindisweni kwakho. Ekuyiphuzu lokuqala lelo besisahlaziya lokho. Elesibili ke ukuthi ke senzani ke isitha uma sekuphele uthando kuwe. Ephuzwini lokuqala sithe kufinyelela kancane kuloko ukuthi yini ke eyenzwa isitha uma sekuphele uthando. Ngoba kunamandla atholwa isitha ngokuphola kothando. Laqala nje lwaphola uthando isitha sithola amandla. Uthando lukaNkulunkulu lolu. Uthando lungumyalo kaNkulunkulu. Yikho inkosi uJesu uthi ngizosusa utho lwesibani endaweni yalo kuwe. Ngoba uma ubheka lapha ngithi ku Mark 22 qala ku verse 31 mangaphosisi. Isazi imithetho sesibuzile ukuthi yuphi umyalo omkhulu kunayo yonke imiyalo. Cabanga ummeli uzobuza inkosi uJesu ukuthi yiphi imiyalo emkhulu kunayo yonke ngoba izazi imithetho phela bekungabameli lapho. Angithi abameli siyazi ukuthi izazi imithetho lezo namajaji ibona abaziyo in and out umthetho. And abameli bakwaIsrael noma amajaji akhona bebesazi umthetho kaNkulunkulu. Kodwa bemxaka lo mmeli le ndaba. Kube ngazi ukuthi uyofuna ezinye iziqu namhlanje. Uyozifuna kulo okuyena ummeli wangempela uJesu Kristu. Hayi futhi waye kobuza kumuntu oright ukuthi uphi umyalo omkhulu kunayo yonke. Yikuphi ngempela? Ithi inkosi uJesu wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo onke amandla akho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingqondo yakho. Lezi zinto ezicabangayo makube kuthi kunothando likaNkulunkulu. Yikho ke inkosi ithi buyela othandweni lakho laqala. Musu uphelele uthando ke isitha senzani kuwe. Lo mbuzo ke sizama ukuphendula kodwa hleze singawuqedi namhlanje ngazi. Masibheka lapho verse number 17. Verse number 17. Inkosi yase-Asiriya yathuma oTharithani noRabisarisi noRabishake ukuba basuke eLakhishi baye enkosini uHezekiya eJerusalema benempi enkulu. Benyuka bafika eJerusalema. Sebenyukile bafika
bema ngasemseleni wechibi lasenhla ngasendleleni yensimu yomhlanzi. Bafike bathatha lesiliva negolide. Akwenelanga lokho. Sithi sisuke sitha sifika nani nempe enkulu. Sifika ezweni lakwaJuda. Hayi ukuthi bafika nalempe enkulu bazolwa cha. Kodwa bafika nempe enkulu. Mabefika beJerusalem. Bama ngasechibini lasenhla engasendleleni yensimu yomhlanzi. Bama eduze nendlela ngasensimini yomhlanzi. La kubhalwe ngamagama amakhulu kuthiwa ngasensimini yomhlanzi. Angazi ukuthi kuchazani lokho. Kodwa siyazi ukuthi uma ubheka incwadi kaMalaki siyathola umhlanzi ozohlanzisisa isibuya mhlawumbe sengilikhohliwe leli verse ngizosengashishi ukulithola ngoba iyafika lento kodwa ngicela ukuthi uMalaki 2 uma ngingaphosisi uzoyithola le ndaba eyokucwengisiswa kwegolide nesiliva. Laba ke bafika ke nempe enkulu befika ngakulepi yomhlanzi. Sike sayiphatha ke indaba ukuthi sitha sizofika ukuzokusabisa. Nawe nje uma ungabona impe enkulu ungesaba. Isizwe sakaJuda bekunezizwe eziwu2 kuphela. uJuda noBenjamin. Kuthunjwe izizwe eziwu10 zakwaIsrael. Ngiyacabanga ukuthi naye uHezekiya bengubani ke mina. Ngoba usekhohliwe ukuthi basinde ekuthunjweni ngenxa ukuthi baqale bafuna uNkulunkulu. Bekungenxa kaNkulunkulu bekungasiyona isizathu bekungasiwo amandla omuntu. Bekungamandla kaNkulunkulu abenze ukuthi bangathunjwa. Kodwa isitha sifika nempe enkulu. Njengoba sake safika nakuye uElisha. Sibona ukuthi hayibo nangu lo muntu wazi indaba esingazazi noma esisathi siyakhuluma emakhoneni uyazazi lezi zinto kwaIsrael masithi sizohlasela lapha kwaIsrael sifika kwaIsrael sebeyazi ukuthi siyenze kanti kufanele sicashe bangasiboni ngoba senze njalo vele sithi silwa ngaleyo ndlela sizama ukuthi icasha ungasiboni sesifikile. Usasesitha sithumela impe enkulu mabevuka ekseni cabanga lempi ithunyele ebusuku ngobumnyama abantu abaningi kuzobulawa umuntu oyedwa uElisha ngoba nawe sitha masikubona uyinkinga. Hayi khempela kungaqoqa lonke uhlobo lwamadimoni nama-devil worshippers nama-satanists kuhlanganelwa wena nje. Esiqogwene kungaba nomhlangano noma emkhathini noma laphi la usathi kungaba nomhlangano wakho nje. Ngoba uNkulunkulu uyakusebenzisa. Sathane wafika ke nempini enkulu. Mayifika la kanti umntwana kaNkulunkulu uyazi ukuthi ubiyelwe ilangabi lomlilo. Ubiyelwe ingqola zomlilo. Lo ongaboni ngamehlo kamoya uthi maye Nkosi mayivuka ebheka ngasemnyango sizungezwe impi la. Umprofeti uthi hayi ukhuleka uNkulunkulu uthi ngicela umvula amehlo ngoba engakithi inkulu kuniyalo usezweni. uHezekiya bese kukhohliwe lokho makufika lesitha nempe enkulu ukuthi mina nginempe enkulu yasezulwini. Ithi Nkosi uJesu uma bengithanda bengingabiza amalegiyoni ezulu azongilwela kulempi. Kodwa ngoba bekufanele kufezeke icebo likaNkulunkulu akawabizanga. Kwesinye isikhathi uzobona ngathi uNkulunkulu uyakiyekelela. Kanti kuyekelela ngoba nakho kufanele ngalesimo obhekene naso kufezeke icebo likaNkulunkulu. Ngoba uma iNkosi uJesu bingafanga
mina nawe ngabasindiswanga. Mhlawumbe uma ungahlelwa ilesi sehlo esikwehlela njengamanje, mhlawumbe khona umuntu ongekasindiswa. Mhlawumbe wena uqobo lwakho nezingane zakho ngeke nisindiswe. Mhlawumbe iyona lento lena izoba isihlengo sempilo yakho. Yona lento ebuhlungu kangaka. Khishwa kwa-Israyeli eGibhithe, bathi mabefika olwandle olubomvu bazithola besenkingeni. Nansi impilo kaFaro ngala yabalandela. Nalo ulwandle olubomvu. Athi uMose kubona, the Egyptians you see today, you shall see them no more. Ngoba isitha siyamlandelela umuntu ngempi enkulu. Cacisa lelo phuzu ukuthi nawe ungamangali uma isitha sikulandelela ngempi enkulu. Hayi impi encane. Uzoyibona lempi. Uzothi umuntu uyayibheka ubheke emuva nanzi impi uthi uyabheka ngaphambili. Hey akunayo indawo yokuphunyuka. Kholwa uNkulunkulu. Kholwa ngamandla kaNkulunkulu isimini obhekene naso. Ngoba akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa. It is impossible to please God without faith. Ngaphandle nje kokholwa ayikho enye into ongayenza ukuthokozisa uNkulunkulu. And yilento eyaholela ekuthaneni uDavide agcine esethatha ubukhosi. Wakholwa ukuthi nasi sitha uGoliath uhamba naye nempi enkulu. Kodwa noma ehamba nempi enkulu ngoJehova mina. Yena uhamba nempi enkulu yasemhlabeni noma kaSathani. Mina ngihamba nempi enkulu enguJehova. Sebawoti igama lakhe. Unguye ongehluleki. Ongozeli futhi ongalali. Olonda uIsrael akezeli futhi akalali. Awuyasilonda bazalwane. Yazi ngeke ngacabanga kulezi insuku lensizwe engahlangana nayo last week. Ithi ibona ukukholwa kwami. Ukuthi kazi ikubone kuphi. Ngaze ngacabanga ukuthi indlela leyo igebengu esihlasela ngayo endaweni yakithi. Komakhelwane wami sezingene kabili. Ngoba sisuke thina singalokhuzi singacuphi electric fence yethu. Zivele zonke banama camera board. Zivele zongena ngakuleli side lethu. Ekhona nje lapha esikhundleni sokuthi zizongena lapha ekhaya zijike zingena kwamakhelwane. Njalo ke kaningi mangaba kunobugebengu kuba ne-inside job. Lo muntu uthi ubesebenzela umakhelwane wami angazi umakhelwane wami. Ngisafisa ukuthi ngihlangane naye, ngeke ngathatha iwalk ngiyela engingambona ngakhona ngangambona izolo. Ngaze ngacabanga ukuthi kungenzeka. Uthi mhlambe naye uyazi ukuthi khona bake bafika. Mhlambe bafika babona kuvinjiwe ekhaya kuvaliwe. Mhlambe uNkulunkulu wathuma impi yezulu ukuthi sivikele. Bangangeni. Njengoba sisavikeleka nje namhlanje. Ngomusa hayi kumusa kaNkulunkulu. Futhi mhla ethandile uNkulunkulu avuma ukuthi bangene bazongena. Ukuthi kuzokwenzekalani angazi. Kodwa kwamanje usathanda ukuthi makasivikele. Kuhle kuye ukuthi makasivikele. Ukuze sibe nobufakazi. Ukuthi siyamazi uNkulunkulu esivikele. Ngoba uNkulunkulu bengamvikelanga uDavide ebhekene nebhere nebhubesi bengeke akwazi ukubhekana noGoliath. Into yamisa isibindi yilezi impi ahlangene nazo ehlane. Nawe usazohlangana nezimpi ehlane uma ukuthi okahlangana nazo. Mhlawumbe uphezulu kwazo njengamanje. Ngoba vele isitha siza nempi enkulu. Uthi uma uyibuka ngamehlo enyama, ubona yabona ke lempi ingaphezulu kwami. Ngiyakhumbula bengize ngikhuleke kwesinye isikhathi. Ngithi inkosi yabona ke lesi sikhubeke sokuthi sesingaphezulu kwami manje. Sengicela ungilekeleleke manje. Ngoba ngiyabona lempilo ungathi ilikhuni izongihlula makunje. Kodwa manje sengikhohlwe ukuthi bekuyini lento ekade ngikhuleke. Ngoba uNkulunkulu uyangenelela nasempini esibhekana nazo. Uma nje thina sizomethemba simkholwe ukuthi ukanye nathi ungena nathi empini. Isitha sesifike nempi enkulu. Eqaleni 6 years later isitha sihlutshulwe
kuhlubuke uHezekiya asifiki nempi enkulu. Sithola amandla nje ngoba nakho sekwehlutha. Sesithola amandla ukuthi sifike nalokho. Kodwa futhi angisho ukuthi ngeke sifike uma lungakehla uthando. Ukuthi nje sizofika at a distance. Asikwazi ukuyifikela mathupha. Kunezinto ezingeke zikwazi ukufika mathupha ngazo ngoba thina abantwana bakaNkulunkulu siyilangabi lomlilo. Kunezinto isithe ezingeke sikwazi ukuthi zisithinte ngazo. Ngaphandle ukuthi siphelele uthando lelilangabi lomlilo lehle. Ngoba uthando uhlisa ulangabi lomlilo. And once laphela lelilangabi lomlilo kusho ukuthi kunezinto noma isitha sesiqala ukuthola iaccess empilweni yakho. Mhlambe ukubuyela nje iphuzweni lokuqala ngokuphola kothando lwaqala nokwamacebo esitha indlela isitha esisebenza ngayo. Ake ngilande nanzi indaba kancane. Ukwaxoxa le ndaba ubaba umpostoli. Kodwa ngizokukhumbuzisa. Bekunomfundisi okade ngena njalo kuma fasting noma emkhosini. And bathi uma ubehamba ko West Street eThekwini ama devil worshippers abebona yonke le ndawo ahamba kuyona ingumlilo. Ngoba wenza ikhonze zakhe zibe amalanga bomlilo. Ama devil worshippers abengena kumthinta. Ngisho nalaba abebefisa ukuthi bangamlinga bebengakwazi ukuthi bazomlinga mathupha eduze kwakhe ngoba ube ngumlilo. Sase siyacabanga ngizokwenza njani? Kwenza umhlangano emkhathini. Wenzela lo mfundisi. Wathi okay. Sizokhuluma nalabo abanye befundisi. Amadimoni. Ukuthi befundisi abameme lo mfundisi. Bamme. Afika ushumela kuleli yabandla. Kube ngathi abantu bayabusiseka. Banikele abantu. Naphakathi neviki amenywe lapha nalapha nalapha. Bhayibheli ke lisitshela ukuthi uma ngabe usemkhosini abantu mabangazi ukuthi usemkhosini. Akube phakathi kwakho noNkulunkulu. Ngisho indlela obukeka ngayo abantu mabangaboni ukuthi usemkhosini. So ngicabanga ukuthi lo mfundisi ubeyazi le ndaba. Ukuthi akufanele abonakala. Kodwa manje uma umenywa bazophukudla phela. Manje kufanele ufihle ukuthi usemkhosini. Kodwa futhi uma ufika lapha usungasadli uyogcina sekuvela usemkhosini. Kwancipha ukungena kwakhe emkhosini. Ngesikhathi eya kulezi inkonzo ezinye zazo zinama devil worshippers nezikhonzi kaSathane. Uyomunywa amandla alomfundisi. Kancane kancane amunywa amandla omfundisi. Ekugcineni wawa. Sekuphele amandla. Ngobani? Isitha sifikile kancane kancane siyakuplanela bengeke ngasho ngathi isitha siyakuplanela njengokuhlezi lana nje. And mhlambe sizofika kuleli phuzu. Noma ke singakafika ke ngivele ngisale sengingena kulona ngoba naku sengiyangena. Uma sibheka lapho verse number 26. Base bethi uEliyakimi indodana kaHilikiya noShebhina noJowa uRabishake ake ukhulume ezincekwini zakho ngesi-Aramu ngokuba siyaluzwa. Ungakhulumi kithi ngolimi lwabaJuda ezindlebeni zabantu abasogangeni. Kepha uRabishake wathi kubo, inkosi yami ingithumile yini enkosini yakho nakuwena ukhuluma lawa mazwi na? Hayi kulaba bantu yini abahlezi ogangeni ukuba badle amasimba abo baphuze umshopingo
wabo kanye nani na? Wayesema uRabshake wamemeza ngezwi elikhulu ngolimi lwabaJuda wakhuluma wathi, ake sime lapho kwamanje. Ngesikhathi ekhuluma uRabshake ubengakhulumi directly nenkosi uHezekiya, ubekhuluma nalaba bantu bekhona khona nombhali elithi iBhayibheli omunye wayephezulu kwendlu, ngoba uHezekiya wathuma abantu bakhe ukuthi bahambe ukukhuluma nalezi izithunywa makufika impi enkulu. Bafike baxoxisana laphayana, labantu base-Asiriya mabefika la bafike bakhuluma ngolimi lwabaJuda ngeSebheru. Nabantu bebekhuluma iSebheru, abakhulumanga ngolimi lakubo. Manje laba babona ukuthi no, indlela le abakhuluma ngayo kuzokwethuka abanye abantu. Base bethi, khulumani ngesi-Aram ngoba thina siyasizwa isi-Aram, ningakhulumi ngesiHebheru. Yasizwa ke sitha sizokhuluma ulimi oluzwayo. Yikho kulo mfundisi sabona ukuthi angizuletha umuntu wesifazane engizomlinga ngayo, angizuletha lezi zinto ezibonakalayo ezithangible, kodwa ngoba ungumntwana kaNkulunkulu uthunyiwe ukuthi akasebenzele uNkulunkulu, ngizombamba ngalokhu ukuthunywa kwakhe, ngizokhuluma kuyena ngolimi aluzwayo. Nawe uSathane uzokufikela ngolimi oluzwayo. Qaphela ke lo limi oluzwayo ukuthi mawuluzwa angakakhulumi yini sitha ukuze udideke. Kodwa ke inhloso yalaba bekuwukuthi uma kuwukuthi uHezekiya akayisabi lempi enkulu, akabasabi nabo laba bathunyiwe, akwethuke abantu besizwe sakwaJuda, yikho bekhuluma iSebheru nje ukuze kuzwe wonke umuntu. Laba bacabanga ukuthi le ndaba ibize kuHezekiya, bathi laba no. Uma ubheka lapha kuverse 27:12, ngepha uRabshake wathi kubo, inkosi yami ingithumile yini enkosini yakho nakuwena ukhuluma lawo mazwi na? Hayi kulaba bantu yini? Yezwa ke bantu bonke. Shuthi ngamanye amazwi uSathane ubefuna ukuthi okungenani ke uHezekiya makavukelwe yilaba bantu abaphethe. Yikho masikhuleka sinale mkhuleko ukuthi sikhulekela nebandla, ngoba uSathane uzokwazi ukuthi akhulume nasebandleni ukuthi malivukele lona ke manje ongumholi. Lento esithola lana uthi ke hayi kulaba bantu yini abahlezi ogangeni ukuba badle amasimba abo, baphuze umshobingo wabo kanye nani na? Uyezwa ke manje kuyacaca la kuleli verse ukuthi bazohlaselwa ngendlala. Kuthiwa ngithunywe laba bantu ukuthi badle okaka babo, bangenwe indlala manje, bangabisadla ukudla okudliwa umuntu, kodwa bazodla lento bese beyikhiphile. uSathane uqonde ukuzokudlisa lento obusuyikhiphile. Yabona lesisono ubususikhiphe kuwe, yisona ke lesi sono sikhiphe kuwe sifana namasimba. Ngiyaxolisa ukubeka ngale ndlela njengoba likubeka iBhayibheli, kodwa uSathane uzokudlisa yona leyo nto obusuyikhiphile. Nalomchamo wakho obusukhamile uzokudlisa leyo nto uSathane. Sizele lokho ke sitha. Laba bantu bathi asizile yini kulaba bantu ukuthi sizobadlisa lezi zinto esebeyikhiphile, lezi zinto eziwudoti akuthiwa ngesilungu ngama waste product. Ufuke wadla lokhu kudla, umzimba wakho usuya decide ukuthi vitamin A lo ngiyawuthatha, ama protein lawa ngiyawathatha,
hayi ke le ijunkie ke le angidingi lento emzimbeni and lento mayingahlala emzimbeni ungafa nokufa kumele ukuthi uyikhiphe ngoba ungayikhipha uzofa usuyikhiphileke ngoba vele uma ungayikhiphanga ubuzofa usathane ufuna ukuthi manje phinde udle leyo nto amadimoni athunywe ukuthi phinde uzodla yona leyo nto ama-devil worshippers nama-satanists yilokho kwakuthunyelwe kuwe ukuthi azokwenza ungavumiki enazokhuluma amadimoni ngolimi oluzwayo siyezwa lapha kuvesi 28 uthiwa wayesema uRabshake wamemeza ngezwi elikhulu ngolimi lwabaJuda hayi akayingeni leyo khuluma ulimi ngaba ngaluzwa no ngolimi lwabaJuda wakhuluma wathi zwanini amazwi enkosi enkulu inkosi yase-Asiriya isho kanje inkosi ithi maningakhohliswa nguHezekiya ngokuba akayikuba namandla okunophula esandleni sami yabona manje mhlambe kunezinto oyizwile ekhaya lezwi noma kuneyintshumayelo oyizwile isitha sesike safika kuwena sethi yabona ke la umfundisi wakho udidekile kahle kahle iBhayibheli belingaqondile lokho kahle kahle alisho kanjalo no ungazi ukuthi umfundisi wakho lo shumela usiyakhohlisa ke manje no ungavuma ukuthi akukhohlise bukusisa iBhayibheli ngale ndlela engikutshela ngayo enizokhuluma ulimi lwabaJuda ngamanye amazwi uzokhuluma uSathane kwesinye isikhathi kube ngathi ukukhuluma uNkulunkulu ungazi uzwele mhlawumbe umunye azathi ukhuluma uNkulunkulu kanti hayi mhlawumbe sekhuluma uSathane ukuthi nje ukhulume ngolimi oluzwayo angithi uyaluza ulimi likaNkulunkulu manje usezozama ukusebenzisa lo limi uzuluzwa hayi ngoba sengozini bazalwane into ezosiza nje ukuhlala emkhulekweni sihlale ezwini ilezo zinto zombili ezosiza ngoba uma sike sasuka kulezi zinto esitha sizokhuluma ulimi esilizwayo sicabanga ukuthi thina kusakhuluma uNkulunkulu kanti sekukhuluma uSathane isikhathi lingwe inkosi uJesu angazi noma uSathane wayekhuluma ngephimbo elizwakalayo noma wayekhuluma njengoba kwabaningi bethu uNkulunkulu ehlale ekhuluma umuntu ezwe iphimbo ngaphakathi lithi kodwa masizi iBhayibheli kuyacaca ukuthi enkosini uJesu kwaba clear ukuthi sekukhuluma uSathane ke manje into yokuqala isho uSathane uthi uma uyindodana kaNkulunkulu yenza lawa matshe abe yisinkwa angazi noma izinsuku zenkosi uJesu bese ziphelile inzomkhosi kodwa kuthiwa bese kuphele 40 days mhlawumbe bese kusuku lwakhe lokugcina lomkhosi sekusele nje alinde i-hour ethize ukuthi usuphelile umkhosi kuthiwa yenza la matshe abe yisinkwa mhlawumbe isitha besenzela ukuthi sekusele mhlawumbe 2 hours uthi aphume emkhosini avele nakuphela sekunezinkwa manje angithi bese hlane manje ngoba umuntu ofuna uNkulunkulu ongafuna ukungena ekulingweni kwelika moya uya ehlane la engazulingwa khona ukulingwa ngalezi zinto bengazi ngamanye amazwi ngesikhathi sehlane inkosi uJesu ibingeke ilingeke ngokudla ngoba ngiyakholwa ukuthi bekungekho ukudla lapho uSathane usezokwenza indlela ukuthi makube khona ukudla la and kuzoba khona ngesikhathi eselambile ngoba iBhayibheli lithi wagcina walapha yabona isekuselambe ngempela ke manje sithake sisomlethele itrap ke manje and siza ngeplan siza ngolimi alaziyo naye uthi hayi wena uyazazi ukuthi indodana kaNkulunkulu umuntu awukuprove ukuthi indodana kaNkulunkulu ngeke awungiprovele hawu akazazi yini ukuthi indodana kaNkulunkulu uyozupruvele omunye umuntu ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu wena uzazi yini omunye hayi singahamba lapha yana siye ko disco noma siye lapha nalapha vele ngoba ungumntwana kaNkulunkulu uzoyinqoba yonke leyo nto no
hayi ngifuna ukubona ukuthi umntwana kaNkulunkulu ngempela yini. Cha, uyazazi ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Akwazi ukungena ezintweni ezirong ngoba uthi uyoprove ukuthi umntwana kaNkulunkulu. No. Ngoba uzofika lapho kanti uNkulunkulu akekho lapho. Kuzoba njani ufika endaweni engena uNkulunkulu? Ngoba uma ufika endaweni engena uNkulunkulu uzoshayeka. Ngiyakhumbula kunelinye ibandla singakabi nayo ibranch benginokuvakashela. Okokuqala ngaqala ngayizwela kungavumi ukuthi ngivakashe. Saba nomkhosi ka 21 days. Ngezwe sekuvuma manje ukuthi ngivakashe. Ngavakasha as long as besisa kulomkhosi ka 21 days. Thema sesiphumile mangithi ngiyaya uNkulunkulu wathi no. Hawu. Kanjani? Hayi, kwahamba ngaphinde ngangena komunye umkhosi omude. Kwavuma ukuthi mangiye futhi ngaya. Theko kunye ngaba nomkhosi omfushane. Ngicabanga ukuya kwangavuma. uNkulunkulu noma ngeke ngisho la kunezinto ayingikhombisa zona ngabefundisi balapho. Okuwukuthi kunendawo ongathi ungena kuyona wena. Ekubukeka sengathi kukhonzwa uNkulunkulu. Kukhulunywa ulimi likaNkulunkulu ngoba isithi phela siyakwazi ukukhuluma ulimi lwabaJuda. Ulimi oluzwayo. Kuzwakale kahle yonke into. Kanti ngaphansi kwalamaphimbo uSathane okhulumayo ebekhuluma kahle futhi. Nkosi uJesu yalingwa ngalokho ukuthi umuntu indodana kaNkulunkulu awenze phela lamatshe beyisinkwa. Nkosi uJesu yamphendula ngizwi. Yikho ngithi ke into ezosiza ukuhlala ezwini nasemkhulekweni. Umkhuleko siyahloma sibe la ngabe nomlilo. Ngezwi siyahloma ukuthi isithu uSathane mayisasela ngisho nangezwi kube ngazi ukuthi lizwakala kahle. Kanti li trap sizokwazi ukuyibamba indaba ngokwazi izwi likaNkulunkulu nokuba semkhulekweni. Ngoba inkosi uJesu Kristu lapha ehlanu ibikhuleka ibingadlali. Mhlambe wena kuyenze ungene emkhosini kodwa ulibale into eziningi. Isikhathi somkhuleko sibe sifushane kodwa uthi usemkhosini ngoba nakuthi uyasebenza. Ngoba uSathane uyalikhuluma ulimi esilizwayo. No, kufanele uphumule ngoba uyasebenza. uSathane vele enza ukuthi nasemsebenzini umsebenzi vele bemningi kakhulu. Uvela ubone nje ukuthi angazi ngizokwenza njani. Kodwa lelo nalelo thuba olithola lisebenzisa. Uyazi uSathane angasebenzisa u5 minutes awutholayo empilweni yakho. Ne-minute elilodwa uSathane ngalisebenzisa. Yini wena ungasebenzisi lo 5 minutes noma 2 minutes? Ngesikhathi usayokhulula lapha endlini encane use-office emsebenzini noma usebenza kuphi ke ufike ukhuleke. Noma ngaba kuthiwa ukhuleka 1 minute. As long as utholile ithuba lokuthi uxhumane noNkulunkulu wakho. Uthi Nkosi ngeluse ungibhathise ngenkazimulo yakho. Uyasibona isimo engibhekene naso ngicela ungipha amathuba okuza kuwe. Ngoba ngiyakudinga. Kodwa mhlambe sitha sikubamba khona lapha emkhosini. Umunye aze enze isono esemkhosini. Abanga nje. Angazi ukuthi kubizwa ngani lokho. Ukona usemkhosini. Asigcine lapho ngoba isikhathi sihamba. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngizocela ke uMama Mabasa asibalele ngomkhuleko. Esinjini